Bafowethu njengoba ngila ngizokhipha isimemezelo esiphuthuma ngendlela eyesabekayo. NgoLwesihlanu ngomhla ka-29 kuNovemba njengoba kuzophuma i-album yami, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi iphumela kwaMayimayi ngo-3 ntambama. Uzungaphuthelwa, fika kwaMayimayi ngo-3 ntambama uzozitholela eyakho izobe itholakala. Uma useThekwini phuthuma e-workshop ngomhla ka-30 ngeSaturday ekuseni kusukela ngo-9 kuze kuyoshow 6 ntambama i-album izobe ikhona. Ngicela ke ama-Blue Nation aseGoli namaphethelo aphuthuma kwaMayimayi ngo-3 ntambama ngoLwesihlanu. AbaseThekwini ama-Blue Nation aphuthuma e-workshop, izobe zikhona zonke iy'nduna e-workshop. Saturday izodayisa ama-CD bese kuthi eGoli futhi ngeSaturday kusukela ngo-10 ekuseni kuze kuyoshaya u-1 emini izobe itholakala. Kusuka lapho izobe isitholakala emcimbini ewoshwini nomuntu ekhala e-Force Florals. Ngicabanga ukuthi kusukela ngo-1 abantu bonke sebebesebheke emcimbini